angisoze ngabuyele emuva. Uma kushoda abantu abasevayo enkonzweni, kuyimpawu zokuthi kushoda abantu abasizakele. Ngoba uma uphilile emkhuhlaneni lithi iBhayibheli wasukuma waseva kwabantu abakhonzayo. Amen. Angibonge igama lenkosi. Kunencwadi ngizoshumayela ngayo ngeviki elilandelayo. Lithi iBhayibheli khona unkosikazi wayezwa ngokuthi udayisa ngomzimba. Waziwa ngani bazalwane? Khona ingane ngeke ngiyisebenzise lela gama. Kuthiwa imali ayeyiqoqa. Wayenza into ezakazenza kodwa uthe sefuna ukushiya. Kuthiwa lo mali wayiqoqa wathenga iperfume ebizayo. Wayifaka ebhokisini okuthiwa i-alabaster. Leyo perfume yakhe kuthiwa yayilingana neyo mbolo lonyaka wonke. Kuthiwa wayithatha leyo perfume wafika uJesu ehlele endlini yomFarisi. Wama eqhamuka kaJesu waqhumisa leyo bhokisi elalineperfume. Wathela inyawo likaJesu wathoba uJesu ngephunga elinwa kamnandi perfume. Wathatha inwele zakhe lithi iBhayibheli ziwudumo zomuntu wesifazane yithi. Wasula inyawo zakhe eqabula inyawo likaJesu. uJesu uthe mayembuka wayesethi ndodakazi izono zakho zithethelele. While eseva lithi iBhayibheli abaFarisi bathi uJesu akazi ukuthi usulwa yinyawo umuntu weqobo. Kwenzakala nakamboni lo muntu adayisa ngomzimba. uJesu wayesiyaqala wababuza wathi uma abantu ababili omunye ekweleta imali enkulu omunye ekweleta imali encane, inkosi yabo besifuna ukubavalele ejele ngoba bekweleta, uma idecide ukubaxolela bobabili, manicabanga ubani ozothanda kakhulu inkosi yakhe phakathi kwalokho oxolelwe isikweleti esincane nalo oxolelwe isikweleti